ubuphelele media. Okunye wayekhomba ukuchema kokunye engakhomba ukuchema because izinkulumo esizwile lezo kuma social network. Ugenerally ke mphakathi wase South Africa sizokuveza ukuthi thina njengoNcube wasithathela phezulu ngoba safonelwa ngalo lehlanu sekumele sihlangane naye epolice station kwaMsana. Nakhona saqale induna yakithi umnomzana uKhulani Ncube ethintwa umphathi station ubaba Mpungose because naye ezebe nenamba yakhe ingoba kukhona esasikusile kiye sifuna ukuthi kube nokuthula ezweni. Sayake kulowo mhlangano okokuqala okwangithusa ukuthi umnomzane umkhwanazi ugenerali ebize eyakwethu inkosi ngomuntu ukuthi uwe lo osusuthuthuva singazi ukuthi ulisusa kanjani uthuthuva ngoba isilo phela simbekile ukuthi wena Ncube mnomzane Ncube uzoba yiso lami kodwa futhi mayekhuluma ngeyakubo inkosi ebize ngenkosi yona so ukhona ke lapho esingaboni kahle ma South Africa noma sizwe sase South Africa ukuthi singaya yini kumhlangano obiziwe oyembizo obizwa uGenerali Mkhwanazi mhla ka16 sisizwe ke samaNcube sisazonquma noma si decide ukuthi sizoya kulowo mhlangano noma sifuna ukuveza futhi sizwe sase South Africa ukuthi ngokwazi kwethu noma ngokwazi kwami amaphoyisa angenelela uma kukuthi khona abantu abalimazanayo noma kunempi ethize thina abantwana bamazilankatha asikaze siyaba name amazilankatha wakaze ezevimbu N2 abakhwanazi abathuma abantu babo bakwampukunyoni abangahlangene nedukuduku bevimbu N2 asihlangene thina njengamazilankatha siyaxakeka ukuthi singena kanjani thina odabeni lokuvinjwa kaN2 ngoba uGeneral bekumele okhuza abakwabo ukuthi abayeke ukuvimba abantu kuN2 so singamazilankatha ke siyakudlulisa nje 1KZN nesizwe sase South Africa sonke ukuthi sisazo decide njengamazilankatha ukuthi siyayana emhlanganweni omhla ka16 bese kuba khona ke izikhalo ezavezwa abakhwanaza amasizwa ngoGeneral okokuqala bathi idolobha laseMtuba lizokwenziwa njani ngoba kwabekwa ubaba mkhulu wabo lapho kuMtubatuba. Ngicabanga ukuthi bakhwanazi ukuphendula nje ngafishane ukube kuthiwa navuma saba nengxoxo nani ngabe ikhona inqubekela phambili ukuthi saso amazilankatha azokwenza njani ngedolobha laseMtuba. Ngikhumbula kahle ukuthi inkosi yakwaNcube ike yangithuma several times bakhwanazi inkosi le khona ngeke ngize ngibize ngomnumzane ngizothi inkosi le khona abakhwanazi safike sakhuluma nomamncane wayo wathi uzobuyisa ifeedback kithi kwaphela mhlawumbe inyanga ezisithupha sabuyela futhi ukuthi uyasinika umhlangano ohlangane sixoxe na oNcube nabakhwanazi bantinaya bese kuzoba okwesibili isikhalazo sabe sithi kunesigodlo sabakhwanazi esisezweni loNcube ezweni elisha. Ngifuna ukuqinisekisa umphakathi wakithi nowase South Africa ukuthi asikho isigodlo sabakhwanazi esikhona edukuduku. Ngifuna ukuqinisekisa lokho. Ubaba wenkosi le khona wafika sikhona umuntu esekhulile wayongena eplazini lomlungu ezweni elisha wafika wa renovate angazi ke noma kwa renovate yena noma khona inkampani le ngiyayikhohlwa sazothola ukuthi yona ya renovate noma yiyo noma uyena akazi renovate so isigodlo ngifuna ukuqinisekisa ukuthi asikho isigodlo umkhwanazi mayifuna ukuba nesigodlo akahambe kwaMpukunyoni ezweni lakhe yokwakha khona isigodlo kwabakwabo kwasomkhethe yilokho esingaqiniseka sizwe sase South Africa. Ngiyathokoza ngingenelele inkosana cha undoda wakwaKhoza lo okhulumayo kuliqiniso lonke leli likhulunywa abafowethu inkosi ngizoqala enkosini uMinias kwala sibulalwa ngamabhunu bafa abantu la edukuduku ningaboni ngobe sokunjeni naba KZN kwafiwa la amabhunu angadlali istability singadlali sifike sikutshele sithi phuma ngawu ngesukufica kakusasa uyabulawa indlu vele idilizelwe phansi indlu idijwe phansi nge-TLB
ifulelwe phansi ngangakhiphanga impahla indaba yakho bofulela konke phakathi mina lo athi ngayidibana nami siluba nomhlangano eMdonini owaleliswe ngahlangana nawe emini kwakushaya u2 emini lafika ahamba ngale moto le bathi yini ihibri inyala abuza ukuthi uphuma phi baba engabaphendula ngalo ngathi ngangidukile njengoba ngilapha ngiyazi lapha engiyakhona lathi elinye asimdubuli manje likhuluma kumuntu noma isingisho ngingasazi kodwa ngeze ukuthi lithi andutshule lathi elinye no asingamdubuli lathi uyamusa ukuthi uthini na lathi lele linye no asingamdubuli ngangiqhubeka ngihamba basale bemile bengibuka ngaqhubeka ngahamba okwenkosi umkhwanazi wakhuluma kwacaca umalume wakhe khona indoda babathi umgenge okwaqala ukungenwa la idukuduku laqala abantu abawu6 ukungena ababoshwa futhi beqala ukuboshwa bawu6 beboshelwa leli dukuduku umuso wakwamthethwa wakwamgenge ngwakwadube ngizoyikhohlwa leni eminye noncube baboshwa lapha beboshelwa le ndawo umkhwanazi ushikishela ufune singakufihli lokho owaba nesihe salaba abantu ababoshwayo ngoba kwakuboshwa omama obaba basemsebenzini wathi awu kuboshwa omama akulona iqiniso lethu lapho kwazokuphuma khona isinqumo wathi ushikishela kungcono sithola ummeli ozosimela wacinga ngempela ummeli washawa imali wacinga ummeli wafika ummeli womlungu wafika walumela lolu daba wayiwaluchitha elumele nabani namabhunu aseGG ayimathathu lawo mabhunu ahluleka amabhunu lahoxa icala baqhuba isikhashana ngicabanga kwaphela ngazi lo meminyaka emithathu ewu4 labuya icala sathi siyagijima siya kulo mmeli sabuthola ummeli sefuna imali enkulu engaka sahluleka sagijima sakomunye ummeli babethi umnumzana khona umchunu uyena wasitakula kulenkinga le ukuthi sizinze sihlale sinethezeke dukuduku wababuza into eyodwa enkantolo wathi uma nganithi belungu ngelelu leliyaswe phakathi ukukhonana kwezinye indawo zaleli dukuduku bathi sitshale izihlahla lama ama-crab lokweshop wathi cha siyeke ishop okunye yini bathe akukho wathi angamthola umuntu ozomphendula ngaleli yahlahla laphuma ibhunu wangenela lesibili nawo lafeyila wangenela lesithathu lafeyila wathi angamtholi ozongitshela ngendaba yaleli yahlahla ngoba kusho ukuthi abantu indawo yabo le enesiqiniseko sani seliba elidala kwakungela umfundisi sathi umfundisi bani benza ukuhlakana ngalezo ikhathi balikhonka lelo liba balibhala ukuthi wancwatshwa ngamphunyaka wabhalansa kulo umchulu behluleka belungu sebesibulele sifile abanye abantu lapha babebonwa izinja ithi yahamba inja isokunuka begitshiwe phansi istability saqeda be-KZN saqeda la idukuduku abanye abaziwa ukuthi bashonaphi babulawa manje siyamangala ngathi umkhwanazi leliswe ngelakhe ngoba uMinias wakukhuluma ukubeka kwabacaca wathi ngeke ngishaya indoda enye ngale kodwa ngesibhakela yaze yathi inkosi yasemdletsheni awu umkhwanazi uthini uthinga abantu kanje wathi cha mdletshe ngeke ngisukela abantu ungasibona abami mina ngigcina ngo-N2 amasu kaMzondeni lokho noma ukubuya vuka angasho ukuthi leyo nto ngayisho ngalelo wathi ngigcina ngo-N2 angene ngalutho kulabo abangene endaweni zabelungu abama abantu bangapha
Umusi lo bakhuluma ngawo ukuthi uyisigodlo, akusisona isigodlo sabo. Akusisona. Kwakumusi webhunu. uMakalimpupu. Kwakukhona uMakalimpupu noMadinkopholo lapho. Kwakumusi kaMakalimpupu. Ngokukhoseliswa sengaze ngiveza izinto ezithanda ingathi zibe ngamahlazo, kodwa kuyaphoqa ukuthi siyikhulume. Ngokukhoseliswa bemqhubusha uyise walomfana lona osezenza inkosi manje ngoba esethole lokho. Ngeke ngisho ukuthi inkosi ngoba uyise wayeyiphethe kahle uyise. Wayeyiphethe kahle ngabe ngiyamphotha umntwana okomkhwanazi. Wayezethi mina la edukuduku ngisakhamusi. Okwami ukukhosi kungale kwaMpukunyoni. Amazwi kaMzokhulayo la. Ethi elamiswi likhuluma ngale kwaMpukunyoni, hayi lapha ngisakhamusi. Anginandawo la. Lesi godla bathi ngesakhe kwakuyindawo owanikezwa zinduna lezabe ngobe izinduna ezasilimazayo lezi ezaba khona ekuqaleni. Ngani ngoba singamaZulu sifuna ukuba ngaphansi kokuholi besizulu. Base bethi singcono sibe ngaphansi kokuholi kokukhosi. Bakhetha uBB kwakungakwamkhwanazi. Nimphikise nganginamanga uBB. Wakhetha uMbiniyazi. Yebo. Wanqaba uBB. Wathi awu ngeke ngiye ngohlala kule wandlu ngingazi ukuba yona inkosi futhi ungakhona esizweni lapha. Ukuthi ngoze ngifike ngihlala ngobe ngiyobabona kungakhona kwami wathi cha. Wangena kumzokhulayo engeniswa zinkinga lezi engithi angifuni ukuyikhuluma. Ngoba ingathi sengiyalwa naye kade angilwi naye. Angilwi. Esehlala lapha ehlala emshinini. Eqhubushwa ngabakubo. KwaMpukunyoni. Ukutheleza umathi nami ngizokhonza kubelizwe. Yebo. Esehlala emshinini. Yathi induna omunye okomkhwanazi awukhoselisana naye inkosi Thelezi. Ngoba isihlala emajalidini emshinini. Ngokulalela ke induna yethu ngoba sasihlonipha leyo ndungu. Uba umfana wakhe nje nangu umuntu. Lona isihlenifu ngesilefu. Nangu. Noma ngakhuluma kanjani kulungile ingane. Ubaba walomfana uyena owamdobayo umkhwanazi ukuthi akangene kuleliso. Ngani ngoba sifuna ukuba ngaphansi bokukhosi. Singamampukunyoni. Ngoba uMpukunyoni akukhona ukuthi uMpukunyoni ngokwakwamkhwanazi cha. Nami lapha engasuka khona kwelakithi elakithi lisemdletsheni likaMhlomseni. Untami nemido. Ngilapha emdletsheni kwele kaMkhaliphi. Ngobe siyakholelwa ukuba ngaphansi kwamakhosi. Lokho sebekusho nje ukuthi iswe ngelabo hayi siyakushwama. Siyakushwama. Wathi uShembe ekudaleni. Basekhona abantu begcwele yonke le ndawo. Wathi uShembe umqali wendlela wathi awunceke wenkosi esho enkosini yala endala. Wathi awunceke wenkosi iswe selihambile. Bangakalithatha belungu bangakenzi lutho. Iswe selihambile. Wathi awu kodwa ke lihambe kabi thina boShembe singakafiki. Kodwa nceke wenkosi liyobuya. Kodwa liyobuya lingasenje. Ngempela ke kuhambe imdala leyo mnyaka. Libuye iliswe lamancube. Libuya ngempela lisenje ngobe lalinje yani uqaleni. Ngobe ngasingalithatha sithi abantu abachitheke bayokwakha yonke le ndaba abakhe khona. Isiqilo esingaphela. Ngobe izindawo zabantu zobubona sebehlohlena kanje kumpintshwa ndawo. Banendawo enkulu abantu bakwaNcubizi yoshaka uMakhakhathana. Le isoba khona zabanayo. Uyazi ngangcono kube ukukhuluma umthetho. Kube nje sime nomthetho siyabuza ukuthi hawu Nyambose wasusivukele eswini. Ngophela sanikwa uyasiyidunanga lento. Manje kukhuluma umuntu naye owasikelwa. Owasikelwa. Uthi izwe lakhe leli
siyabezwa nje laba abakhuluma bazobe nkemfuze lo umthando ukukhuluma ukuthi iswe sebelithathilwe khwanazi sifuna ukukhuluma lokho iswe lethu akanaswe la iswe nje alikho lokuthi abakhwanaza abagxile kulelizwe iswe lamazilankatha leli oncube. Ngiyabonga. Mina nguJoshua kaNxumalo la eduze endaweni yakwaNxumalo. uCopter akabe neqiniso 2016 mhla ka11 sibeze neChamp yeswa wayekhona uCopter umthetho wayekhona watshelwa umsokhulayo ukuthi wena awunandawo ngapho thatha induna ophuma nazo sishiya sasala nosigoga akhona lawo mamenethi sasikhona sonke nalo mfana futhi uzoqala lapho futhi samkhiphi uyisophuma nenduna zakhe bathi awuweqi ngisho N2 akwamasipala 2016 mhla ka11 kukhona sikuphethe ngisho uThemba Mswele sasinabo kukhona sikuphethe leyo nto leyo ukuthi nalo manje suzoqala phansi futhi akusiyona indawo bakhona indawo yakwaNxuba inkantolo yakhe umsana umgeze umthetho phezulu le akasuka ushaya kwasokhulu nombonana indawo yazabizwa ngestate le washo uThulani Bhengu bephelela abakhwanaza emdonini wathi noma ningakhuluma indawo yestate ayinanduna ayinankosi kodwa kukhona ubukhosi okuzovela khuluma ngayo ngohenhans angeni umkhwanazi lo sayo akangayingeni lento bizana umnyango wakwaCopter ade sisamarisburg umnyango wakwaCopter ubuye nalama minute la azofundwa 2016 mhla ka11 ngiyabonga